We're at it, Josette. Malum. Yeah. Bafethu happy new year. Umalume abashana lo back on track. Sibuyile madoda sibuyile niyazi ukuthi into ebalekile imfundo izingane zethu kubalekile ukuthi siyithathe sibeke emasingeni aphakade. And then manje ke into ezakalayo sibuyile siye kwicampaign ama holidays yawakhipha emakhanda manje abantu abafocus esikoleni. Ayikho yenza. Sisejozini sibeke campaign ebambanayo. Hola. Inkinga ama-holiday happy new year bakwethu ama-holiday awakaphumi egazini but sizohlanganisa nathi singabantu sobona ukuthi simisa kanjani futhi mina isikole ngiyasithanda angazi ngawo ngiyasithanda noma athi isikole awusithandi noma awusithandi ngenkani sinisa esikoleni ngenkani uthanda ungathandi usacabanga amayogathi ngokhisimusi kulate manje thina sikhagwa thina saziwa ukhona wena? yes Akusephosa amaphosa? Yebo. Hey madoda ngiyayifuna le t-shirt bafuna malini? Yazi nibahle guys nibahle you ngeke ngicela ukunishutha bafethu. The way nibahle ngakhona hayi ngeke nihlelekile madoda. Ihlelekile lento. Madoda ngihlelekile nje. Oh sanibona niyaphila yini? Yebo siyaphila. Oh that's enough bahle. Oh lada. Hayi cha ngeke guys nibahle ngakhona. Yaphila. Kwambuza ukuphi amabhosa? Uyaphila. Yes. I like that. Represent Karaka. Twas ngapha. Twas ngapha. Mahala ngapha. Sesifikile kwi-camp le bese siyakuyona ababhemu. Esafika sa-trip trip is for life trip yesikole yabona noma utrip ngemfundo lento ebengisho indaba yamateka 2000 angeke zibe nasidingo yabo siyafunda la sise-campaign ke sifikile ngihamba nomshana msela wami ngimshiya umntanami kanye ngiyayikhulisela uzizwa Mina koseni ngiyayitatazelela nje ngiyasaba kodwa khona ngizojwayela. Uzofunda angikwazi ukuthi mangiphumelela bese yineyasala kube kuya ngami ngabe ngibaqoqa bonke. Kumele la ngikhona akhona. Masijayiva sijayiva makufunda sifunda soba yi2. Angifuni ke nani izingane zeni zingibuke ngijayiva ngiqina bese zingayi esikoleni. Ayibona ukuthi as much as ngiphapha isikole ngisithatha serious. Isikole sebaphambili izinto zomhlaba ilandele emuva. So ngiyacela abazali ingane nilezi zizofunda la le camp ihlala ikhona every January. Sikhohle into zomhlaba nami into yomhlaba nikhohlwe yimi ingane ifunda. Angikwazi ukufunda ingane yakhe ibihlele endlini ibuka ukuthi usine ugcine enze njani. Akithi usine mayifunda ethi bengino sine besifunda so yi2 senza umehluko emhlabeni njengoba e-report camp isenzile umehluko maqala unyaka esibekhepisa ephinde isipho okuncane singane nakhe ezikoleni sifike sibe yi-helping hand kwezinye ingane ezisele esikoleni ezingakhona ukuzofunda. So sifikile siyafunda uma noma uyahamba manje uzoye ukushutha abuyele lapho sizokhona ukufunda yabo. Bye bye. Yini bangani? I love you. Ngiyabonga siyabonga. Okay, awuphinde utshela abazali nje bakhumbuze ukuthi nibheka kusiphi nakusiphi ifundo nanokuthi nisiza kanjani abantwana. Bakhumbuze nje lapho ungazi. Yeah, khona kuyi-process lana kuyasetshenzwa kuningi la sisiza khona in terms of career guidance, choosing the right careers and everything. Kodwa sibheke phakathi ko-maths, ko-physics, life sciences, i-geography, i-agriculture, i-accounting. Siyazi ukuthi kunothisha be-math lit yonke leyo nto lezo fundo zikhona. Noma bobani ofunda nje lezi zifundo siyaqala namhlanje kuyoze kushaya umhla ka10 weekend so besihle bafethu bazali asenze njalo asisukumelene imfundo yabantwana bethu sifuna ukuthi abantwana bethu bebe phambili ungafuni nje umntwana ukuthi umfuna ebeleke kodwa wena akukho kwenzayo ukuze umphushe nomntwana ukuthi aye phambili so siyabonga kakhulu Benere into yenzayo asibaphusheni bonke abantwana nasi naku lasikhona sila yazo